uJesu Kristu inkosi, bonga uNkulunkulu, bonga uJehova ngakho konke Nkosi akwenzayo. Ngiyaqala ukufaka umuntu abe nokubonga okuyisimanga umfaka ekhaya leZwi. Ngize ngayibona ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi le nto siyidlulisele kubantu, ngoba abaningi bayafisa ukungena ekhaya leZwi ngoba manje bayakholwa, kanti khona izinto ey'cashile kubona ekufanele ngabe basizakala kuzona. Ngiyambonga uJehova bawungene lo mama. Ungathi nabanye bangakhuthala ekufakeni abantu ababaningi abadinga ukusizakala ebethi basizakele. Nami-ke ngiyazibongela uNkulunkulu ngokuthi ngingene ekhaya leZwi ngoba ngike ngahlala iminyaka ngihamba ngifukuza ngingatholi ukuphumula, kodwa njengamanje kumnandi kakhulu masingeneni ekhaya leZwi. Amen. uJesu Kristu inkosi, sibonga kakhulu bazalwane imisebenzi kaNkulunkulu nangalo lelizwi Roma 10:9. Ngisanda kungena nje kodwa ngiyibonile imimangaliso yakhe. Ngasusa emsebenzini kugula ingane komunye engisebenza naye, ngathi ngamhambisa ekhaya, ngithi ngifika ekhaya ingane ishisa, bemlande engasakhulumi ingane. Ngithi ngifika ngimkhulekela ngisho khona ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngiphindaphinda uNkulunkulu wawenza ummangaliso. Sathi sekhona nje egcekeni yabe sikwazi ukuthi bajabula bonke abantu, esikwazi ukuthi ngicela incence. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa ngokudilitha, ngiyaxolisa. Ngiyabingelela ubaba uNsibande, bingelela noma ngisacela uthole ubufakazi baba. Ngathumelela umfowethu umthandazo. Umfowethu emsebenzini unekhampani, unemoto ye-Uber. Kushuthi kodwa-ke konke bekuvalekile, kungekho okulungayo. Mayethola ama-clients bakhansele, mayeke wasebenza bangamholeli. Osho ukuthi-ke manje after loya mkhuleko baba, umfowethu ubizwe eSwaziland wayesebenza. Namhlanje use-Eastern Cape, ubhizi nje, ubhizi ngendlela eyisimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ngoba ubeshoda ngisho nangemele airtime, idatha, ugesi, ukudla, konke ecela kumina, yonke into sisi, abantwana badlile endlini. Ngesinye isikhathi nje asabe ukucela ngoba ngayizolo bekade ecelile azavuke ngo-12 umntwana ekhale lambile, athi sengicela noma umdoko. Imali yerenti aboleke ngene komashonisa. Ngiyabonga uNkulunkulu ongiletheleni ubaba uNsibande. Anginayo ubaba, kodwa manje ngizizwa ngiphelele. Nginayo ubaba, noJesu wayengilahlekele ngimtholile, nokukholwa kwami kubuyisiwe. Konke nje yonke into ibuyele nje esimeni sayo. Konke obekuntshontshe usathane, elithi izwi lenkosi usathane uzile ukweba nokubhidliza, kodwa uJesu uze nokuphila okugcwele. Ngiyambona ngoba ubaba uNsibande umfundisile yonke into. Manje angisahluphi nje ukuthi yonke into sengiyocela ukuthi angithandazise, sengiyazi ukuthi ubaba bezothi ngivele ngiguqe ngikhuleke. Ngiyakuyena mase ngibona ukuthi hayi bese ngikwenze konke. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga ngomfowethu nje, kushintshile, unomehluko omkhulu kakhulu. Nala ekhaya iy'ngane ama-nightmares amile ngoba abantwana bevuka mhlawumbe omunye makuvuka omunye useyavuka ama-nightmares, babona iy'nyoka, abanye babona ufishi omkhulu ufuna umgwinya. Konke lokhu akusekho, kunokuthula. Ne-order la endlini, kune-order, abantwana bebengalawuleki, manje bayalawuleka abantwana, kunokuthula, badlala kahle, banothando. Yonke into nje simple. Ngibonge nje nomkhosi. Bengakaze ngongena umkhosi o-dry nje, bengena ngibreak noma u7 days bengizobe ngibreak ntambama ngidle ngisuthe. Kodwa nje lo nginamandla nje, anginalutho, nginamandla nje, ngiright. Nendaba engifundisa ukunikela. Ngiyabonga baba, after ukuzwa ubufakazi bakho ukuthi wakhe indlu nje ngemali yakho yonke, ngiqalile ngiyakukhipha kweshumi baba. Ngiyakukhipha njengoba bengithi mina anginayo isalary, nginebhizinisi. Ngiyakukhipha nje kweshumi, kuwe konke nje ngiyakukhipha. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Ngibonga nje ukuthi ubaba esakhuluma kuvuka ubufakazi. Kulonyaka uqala
emkhosini kaJanuwari nganginomkhuleko othi Nkosi la ungiholela khona ngifisa ukuhamba nawe ngendlela ozosho ngayo. Sengibonile-ke baba isimangaliso ey'nsukwini nje noma ngithi kulamaviki edlule bekunomshado ey'hlobeni zala ekhaya lafika izwi lathi hambisa isipho kodwa emshadweni awuzukuya. Ngenze njalo baba ngahambisa futhi unembeza wami waklini ngoba ayikho into ebiyihlangana ukuthi ngingahamba. Ngambonga uNkulunkulu. Kwaphinda futhi kuwo lamaviki edlule kwaba nesifo ey'hlobeni kodwa-ke noma sikude ngokuhlobo kodwa kukhona. Wathi hamba uyobabona emngcwabeni awuzukuya. Ngiyambonga uNkulunkulu futhi ngiyafisa baba ukuthi aqhubeke akhulume nami ngibe nendlebe yokulalela. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngithi angidlulise lobu bufakazi. Kusukela ngo-2019 kuze kuzoba u-2022 bengingayitholi isira, kodwa ngokuba semkhosini noma ngokungena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngempela wenzekile umehluko ngoba kulo nyaka ka-2023 ngibuye nayo isira, okuyiyona nto edingeka kakhulu kuthina abantu abasuke besebenza ezokuqapha. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onesihawu, siyabonga ukusigcina sibone usuku lwanamhlanje. Akekho omunye ongasenzela umusa njengawe. Sisondela kuwena-ke uNkulunkulu onomusa, wena odale umhlaba ngoba umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Kukuba wena Nkulunkulu wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Kunombuzo Nkosi wokuthi ubani oyokhuphukela entabeni yakho, ubani oyoma endaweni yakho engcwele, kubani oyohlala etendeni lakho, kubani oyokwakha entabeni yakho engcwele na? Siyezwa Nkosi impendulo ilula, ithi lo ohamba ngobuqotho nowenza ukulunga, okhuluma iqiniso enhlizweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, abuke onengekayo ngokuzakumenyanya, kepha ebazisa abakwesabayo uNkulunkulu onomusa, ofunga ngokuzakumlimaza kodwa angalaphuli izwi lakhe, futhi ongatsheleki umuntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala. Siyazi ukuthi onezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo, ongaphenduleli umphefumulo wakhe emangeni, nongafungi ngenkohliso. Yilowo-ke oyokwamukela isibusiso nokulunga nensindiso yakho. Siyacela Nkosi Jesu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu, ukuba uNkulunkulu wethu ube nomusa kithina sisekulo mkhosi, ukuba Nkosi uvikele bonke abaya ezinkonzweni zikaJulayi, ukuba Nkosi ube khona kulezi inkonzo ngendlela ongakaze ube khona ngayo. Sicela ipresence yakho Nkosi, ukuba abantu basizakale, bayakudinga. Ngegama likaJesu ngikhulula bonke ababoshiwe ukuba bakhululwe baye ezinkonzweni, kakhulu labo Nkosi obadalela inkazimulo yakho njengoba ushilo ku-Isaiah 43:6-7. Ngikhulekela bonke abathunjiwe ukuba bakhululwe ngo-Isaiah 61:1. Bahambe Nkosi baye ezinkonzweni bayokukhonza. Akekho omunye uNkulunkulu esingakhuleka kuye ngoba wena wedwa owembethe udumo nobukhosi,
wena wedwa ogqoka ukukhanya njengengubo, wena wedwa Nkulunkulu oweneka izulu njengendwangu uzubeka imshayo yezindlu zakhe emanzini. Wena wedwa Nkulunkulu owenza amafu abe inqola yakho, ohamba ngamaphiko omoya, uze wenze iy'ngilosi zibe imimoya, nathi thina ikhonzi zakho sibe ilangabi lomlilo. Siyakubonga Nkulunkulu wethu ngoba unobubele, unesihawu, uyephuza ukuthukuthela, uvama umusa, awuthethi njalo njalo futhi awugcini intukuthelo yakho kuze kube phakade. Awusiphathi njengokufanele izono zethu futhi awusivuzi njengamacala ethu. Kukuba njengokuphakama kwezulu nomhlaba phezu komhlaba, unjalo umusa wakho phezu kwalabo abakwesabayo. Kukuba uyakwazi ukubunjwa kwethu, uyakhumbula ukuthi siluthuli. Uyazi Nkosi ukuthi iy'nsuku zethu zinjengotshani, ubona ukukhahlela njengembali yasendle. Makudlula umoya phezu kwale mbali yanyamalala ingabe isayazi indawo yayo. Kepha umusa wakho phezu kwabakwesabayo kwaphakade kuze kube phakade. Singayaphi Nkosi masisuka kuwe, ngoba wena othethelela zonke izono zethu, futhi uze welaphe nezifo zethu. Uyasikhulula Nkosi ekubhujisweni, usiqhelise ngomusa nangobubele, usuthise ukulangazela kwethu ngokuhle, uzubuyisa ubusha bomuntu njengokhozi. Ngiyacela Nkosi ukuthi usize kube yilona loyo esekulo mkhosi umqinise, umupha amandla, uvale i-appetite Nkosi, ahlala zotha, akhuleka, afunde izwi, aphinde Nkosi abela abampofu. Ngoba ushilo Nkosi ukuthi lezi zinto zontathu azihlukani. Basizeke abantwana bakho, phendula imikhuleko yabo, uzwe ukukhala kwabo. Ngicela ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ubaba uNsibando ovalelisayo, ngiyabonga. Ngiyabingelela ngegama elihle leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukubonga kakhulu baba mfundisi. Ngibonga umkhuleko wasekuseni loyana okhulekela umkhosi. Qinisile, amandla bewayetha. Ngizwa ukuthi amadolo ayaxega. Ngibonile nje ukuthi isitha sifuna ukuphazamisa. Ngeviki eliphelile ngike ngangena emkhosini ukuthi ngikhulekela ukuthi ngisizakale, ngisabhala lana ebhukwini zonke izona umoya engcwele ungikhumbuze. So nge-21 mina bengibreaka, kanti nge-22 siyaqala futhi. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu okwaziyo okudingekayo empilweni zethu futhi uyasihlelela. Ngibonga kakhulu ncike yenkosi. uNkulunkulu anibusise ekhaya nomama, anibusise nonke nomndeni wonke, abusise ngisho nabazalwane bendlu, abentaba yendlu kaJehova. Uyabonelelwa kanye nalabo esinabo ekhaya leZwi leli lisakhayo. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga. Ngiyazi ukuthi ungumnqobi wabanqobi, uzosinqobela, yena owazi konke. Ngibonga nalelizwi lakumahubo 103. Bengimbuza uNkulunkulu ukuthi ubani ngempela oyokhuphukela entabeni yakhe engcwele. Thi Nkosi singcwelise, ngoba kunodonga sibhidlizele lona, sikwazi ukukhuphukela entabeni yakhe engcwele. Khuleka ngalelizwi eliku-Isaiah 52, leli langisiza kakhulu ukuthi ngikwazi ukuhlukanisa, elathi kimi, vuka ndodakazi yaseSiyoni, uzithintithe izingubo zakho, ngoba kusaye kungena kuwo ongasokile nongcolileyo. Langisiza ukuthi ngikwazi ukuphuma ngokupheleleyo ezweni, ngikwazi ukuthi ngazi ukuthi mina sengumntana kaNkulunkulu, nomzimba wami ithempeli likaNkulunkulu awusathintwa. Ngibonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Inkosi nibusise. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela baba umpostoli nomama umpostoli. Ngiyambonga uJesu usenzele ummangaliso. Ngithi angifakaze nje, ngimfakazele uJesu ngokukhuleka nje, lo mkhuleko baba
usikhulekele wona ngesikhathi uphethwe umkhuhlane, kwenzeka isimanga, umntwana womfana wala ekhaya kade kunemali yakhe njengavumi ukuphuma. Samkhulekisa, sakhuleka sonke, silokho sikhulekela umkhuleko saguqa sonke sakhuleka, yavele wahamba wayolungisa, yavele yaphuma. Siyambonga uNkulunkulu, uduma lube kuye, akugcine baba uNkulunkulu nomndeni wakho wonke, siyanithanda. uJesu Kristu uyinkosi baba. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kuze kwabonelelwa nami kule ntaba yendlu kaJehova baba. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Xa baba nami emva kweminyaka 10 ngase ngibalekile endleleni yokumkhonza inkosi uJesu, ngabaleka. Kodwa manje ngibonga ukuthi ube ngumbhobho enhliziyweni yami, ufikelele nakuyona amazwi owaphathiswe uNkulunkulu, ufike ufafaze lelizwi uNkulunkulu athi libeke lize lifike lihlabe inhliziyo yami. Namhlanje baba kusuke ngathi ngiyaqala kona ngiqeda kukwamukela uYesu. Ngathi kona ngaqala ukwamukela uYesu namhlanje. Ngisemkhosini, ngiyazwela amandla. Mangibona ukuthi amandla aphela ngiguqa phansi ngikhuleke. Yithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba bengikade ngingalutho ebantwini, kodwa manje ngenxa kaJesu Kristu ongene enhliziyweni yami, ongene empilweni yami, sekuyaba wonke umuntu uhalela ukuva lento engiyishoyo, ngoba uJesu Kristu akafuni simfihle lento, ithi ngiveze ebantwini ukuze nalowa asindiswe, asinde. Baba hey angazi ngithini baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngihlambekile, ungihlambile nasebusweni, ungihlambile. Hey uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli nomama, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngibe nombono ebusuku ngibhekile ngigalele besisentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa sikuJulayi. Kwakhuluma izwi lathi omama bathatha bahlele kahle kungaphinde kwephasika. Sasukuma sama, umsindo wathulanya. Uma kugezwa sibala amashawa, kuthathwe abangangu ngenani lelo lamashawa, baqede silanda abanye futhi baze baphela. Izipontshi kuhleliwa, akekho osukumayo, banikwa yilabo mama baze baqeda. Ukudla kusukuma ngolayini, kunokuthula okukhulu, kukhanya kufana nelanga. Sikhulumela phansi, sesaba, sithobile, sizothile. Ihubo 34 verse 9 no 10. uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba, ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukuxolisa. Bengingaqondi kahle ukuthi mangabe kukhokha 10 zikhokha ku-gross noma ku-net. Mina bengiloko ngikhokha ku-net. Ngithe ngingalalela ubufakazi manje ekuseni, ngabona ukuthi ngirong ngoba khona ufakazile ukuthi naye wayeyikhokha ku-net kodwa seyikhokha ku-gross. Ngiyaxolisa kakhulu kuwe baba nakuNkulunkulu. Okunye baba, ngalalela ubufakazi ngezwa abantwana benkosi bethi ey'fena bebenazo, babe namaphilisi abawadlayo sebegcine bewayeka bewalahla. Nami benginawo nje la, noma kungekho bekuqondene nawo lokhu nje ukuthi mangiphethwe yilokho kungiphethe ngiye mhlampe eklinikhi noma ngiye kadokotela. Nawe inhlungu-ke kanjani. Nami ngadicide ukuwalahla, ngathi ngiyawalahla manje. uNkulunkulu khona, uyena ozongiphilisa kukho konke noma ngabe nginani. Kuthe manje sengiphethwe umkhuhlane njengoba kuyisikhathi sobusika nje. Wangiphatha umkhuhlane, ngiyacabanga bekuyi-16 zeholide. Waqhubeka kuthe ngesonto ngahamba ngaya eClicks ngayothenga amaphilisi. Ngabuya nawo ngawasebenzisa.
kodwa angizange kwenzeke lutho, angizange ngiphile. Kuqhubeka nje ngingaphili. Ngithe ngisuka lapho ngathi uthi ngiwayiyeke lamaphilisi. Ngawayiyeka, ngithe ngingasho njalo nje ukuthi ngiyawayeka, ikhanda belilokhu lingiphethe lavele lanqamuka. Kwasala ukukhwehlela nje, kuwukukhwehlela nje nekhanda kuphela. Kubuhlungu ukukhwehlela kwakhona. Kwanqamuka ikhanda lanqamuka, ukukhwehlela kwanganqamuka kodwa akwangaba buhlungu, ngakhwehlela nje ngendlela ejwayelekile. Kuwukuthi nje isifuba sibhadla, kodwa manje sesingcono naso, sengikhwehlela nje ngendlela enormali. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu. Kuningi engikufundayo, uNkulunkulu uyangifundisa kuningi. Angazi ngingathini, njengamanje angikwazi ngokuqeda kuningi. Kodwa uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Engikucelayo nje kuye ukuthi iNkosi ingisize ngifike ezulwini layo, ingivuse ngosuku lokugcina njengoba sihlezi sivuma kumaRoma 10:9. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bamtsebande, ngiyanibingelela ekuseni nomndeni wakho nabazalwane ekhaya leZwi. Ngiyaxolisa ukudilitha baba, bengingakakhulumi konke. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga umkhuleko owangithumelela wona ngingangiphelile lapho engangigula ngohlobo lwesimangaliso, izibhoko, uvalo. Ngithi mangilele ebusuku bamtsebande, kungqangqazela ngisho umbhede ngibe nokugodola nokusaba, kodwa wangikhulekela baba, sengiyakwazi ukulala noma ngingakapheli kahle hle, sengiyakwazi ukulala. Nendodakazi yami sesiyalala nayo, akusefani ngoba ngilala nayo Nkosi yami. Ngiyabonga bamtsimande, waphinda futhi wanginikezela i-date yokuvuma izono noma isekude ngiyabhala bamtsimande. Ngesikhathi ngibhala ngabona umehluko oyisimangaliso baba. Bekunamagundane agijima indlu yonke, asehlule ngisho umuthi wawo. Agijima noma sihleli, angabusalinda noma silale, noma sesilele ekamereni agijima ngize ngisaba ukuthi azoluma ngisho umntanami. Kodwa emuhle lo Jehova engangena kuyena Nkosi yami sonke lesikhathi engigqilazile lamagundane. Kumanje akusekho nelilodwa. Siyabuzana endlini ukuthi aseyibi, akusekho nelilodwa. Kanti umama owangifaka la wathi manje nje wabhala nje izono zakho wazivuma uzowubona umehluko, kuzophela nalawo magundane lapho. Ngathi uyawabona yini? Awu webantu, umehluko ngiyawubona nalapho kungakenzeki khona ngiyabona kuzolunga, ngoba bengisebenza ney'nsuku ey'ntathu nemali ingekho. Yebo, abakayinyusi ibandla ayikho imali, kodwa emuhle uJehova bakwazi ukulifaka olunye usuku. Ngiyakubonga lokho bamtsibane, ngiyabonga Nkosi okwangifaka ekhaya leZwi. Umehluko ngiyawubona Nkosi yami, sengikhulekela ukuthi nje sengathi nongakalungi kulunge. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, nabangakangeni basazobona umehluko ngoba kukhona nabanye ngiyabaxoxela ngalezi. Yebo, abanye bayavuma, abanye abakavumi ngoba uma usadukisiwe usuke ungakaboni. Kodwa mina abandlayo ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, qhubekele phambili, niphile bamtsebande nomndeni. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela nabazalwane bonke ekhaya leZwi. Ngizobonga uNkulunkulu egameni likaJesu ngobufakazi obuningi kakhulu angenzela ngibona, nobuhle nje nomusa wakhe angenzela wona selokhu ngangena ekhaya leZwi. Angithule ngoba kungekho engingakusho, kuningi kakhulu, kodwa namhlanje engikuletha ubufakazi obokubonga uNkulunkulu ngomzalwane owakhuluma la egruphini ngombono awubonile. Bona umzalwane ehla endaweni ehlelayo eze ufike endaweni ephansi la kunomfula khona onomngozi. Kulezi nsuku nami ngayiphupha into enjalo bazalwane, ngase ngibona ukuthi khona la uNkulunkulu akukhulumayo, kodwa manje angazi ukuthi
ikuphi kahle kahle, bese ngiyasenda i-VN kubaba ngimtshele ukuthi into ebona umzalwane nami ngiyiphophile. Hhayi, angiphendule ubaba nge-VN asho ukuthi angingene emkhosini ngoba kusho ukuthi khona la engingenzanga kahle. uNkulunkulu akangicacisela iphupho ngingene emkhosini. Ngithe ngivala i-VN kwanokubuyayo ukuthi khona la engasiza khona, njengoba ngihlala ekhaya elikhulu ngingakabi nekhaya, abakholwa bayazenza zonke izinto. Ngabalekelela notshwala ngalekelela nje kuyona yonke into ababeyenza ngoba ngithi ngisebaleni. Kusho ukuthi uNkulunkulu akakuthandanga lokho. Ngithe ngisazindla kanjalo kwamane kwakhuluma esifubeni sami qobo izwe lithi awenzanga kahle mawusiza noma ulekelela abantu abenza izinto zobumnyama abakhonza amanye ama-althari. Ngathuka ngamangala ukuthi hawu, ngingangangeni nasemkhosini uNkulunkulu useyangiphendula, kodwa kwangithobisa kakhulu ukuthi nje ivele ibe sobala into engayenza ukuthi ayizange ibe yinhle. Ngaphuthuma-ke ngabhala enotebookini ngoba ngisalindile usuku lokuvuma izono, ngisalinde i-date. Ngabhala nalesi ukuthi ngixolise kuNkulunkulu. Ngizombonga nje uNkulunkulu kakhulu ukuthi kusho ukuthi ubonile ukuthi njengoba kukhona okunye okuzayo kusalungiselela umsebenzi futhi wabona ukuthi akangixwayise kungaze ngiphinde ngingene esonweni esifanayo. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele baba ekuseni, ubaba nomama, ngibingelele ekhaya leZwi, bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ngidlulise nawo bonga okukhulu kumdali. Izolo bengizizwa ngigula, kungathi isilungulela ukuhlungula ngakwesisu ngasesifubeni. Ngiyezwa noma isilungulela noma ngidla kodwa ngizwa kubuhlungu. Ngase ngivula umkhuleko ubaba sithumela wona nge-18 May. Nakho ubaba bebambekile nomama, wathi asukhuleka lo mkhuleko. Ngawukhuleka ngasho waseRoma 10:9 emva kababa. Ngase ngigcizelele ekugcineni lapho uthi khona ngokukholwa ngiyazi sekwenzekile. Ngilalile baba, ngivuka manje ekuseni angiyazi liphini iphelini noma khona ebusuku noma ngingasakhumbuli ukuthi manje ngivuka ekuseni angizwa lutho lapha esifubeni sami nasesiswini. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngokukholwa siyazi kuyokwenzeka noma yini. Ngize ngagcizelela ngokukholwa ngiyazi sekwenzekile.